if she's here to build, uzobuild. Bob the build. Mengabuildi, I shame, ngiyashame. Kade ngiyiplana lento, it's been 2 months ngiyayiplan. That's nginyoni nakubuka nje. That's nginyoni noSipho. Yangazi ukuthi angiyona ibhari. Ngiyathula nje ngiyibukela. Nokusendela i-message ngithi text now. Ngalwi. Hi sis, I hope you're good. I was waiting for Imali. Xolani is not responding. What's happening? Ifuna ukuthi akuthumele kule eyakha nayo. Ufuna ukubona something nje kusasa. Angeke uzungijikele. Ungangi-expose, ungatsheli ama-blog. Ngeke akazi nokuthi ngithumele, akazi even ukuthi ngithengele u-Atho impahla. Akazi lutho. Ingakho-ke phela-ke meyibiza ngomfazi uzongikhava yena. Ufuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukungikhava. Ungangijikeli-ke maye sengithumelela imali. Ngeke ngize ngikujikele ma ukuthi uthini uvesana umthuki. Mase isendile leyo mali ngiyidle mina. Ngiyami. Ngeke ngize ngithi hayi uNoSipho ngimfayile imali okwethu zoyi2. Ngifuna ukubona something nje kusasa. And lento kade ngiloye ngiyiplana but angikwazi ukuthi ngizokutshela kanjani. And utshele uNtapseng aqondise naye ulimi lakhe kusasa because uzobuza uTapseng. Yeah, qondise ulimi lakhe. Konke ngifuna ukuyibona nje kusasa ngoba nje ngihleli ngiyathula ngiyabuka ukuthi ayikho yonke lento le. But angikwazi ukuthi ngitshele ngithi mina noSipho angiboni lento yami naye yabo. Angikwazi kukhona into engifuna ukuyibona ukuthi uyamkhathalela yini umntanami. If ngithi hayi account yami iblockiwe mfethu ayikho into engizoyenza. Because mina ngiqedile ukuthumela imali, ngiqede yonke into ngiqedile angisenamali. Awumfakelanga yena. Hayi lutho. I just want to see something kusasa. So imovie ke izodlala ke. Ayidlaleki imovie. Hayi. Ayiqali imovie. Ayiqaleki imovie. If engenzi lutho then ngizothi okay, you said to me uno 12k, why ungathumeli umntanami 4000 pho? Kuba igebengu noSipho yo. I just want to see something, even though ngise UK anginamali. Obe sabathe ngithi anginamali. Ufunani? I do this ngithi anginayimali. Ngiyasebenza kodwa anginamali. And I've proven, and I'm still going to prove that. That is why I said to you, everything is going to be unveiled. Wangihleka wathi what? Wanginaka. Manje mawuthi awuplane ukushada manje Xolani abazukulinda kule Vuyokazi ukuthi mina uqedelela amalobolo. Hayi mangekho phela ready mina. Ngiyindoda phela vele bazozwa ngami. So mina ke angiplanile vele ukuba nengane. Cha. Hayi manje. Ngisafuna ukubuka lo ukuthi wenzani. Abo kusasa siyaqala uchapter 1. Yaqala imovie. Qala ke movie yeke. Ingakho nje ngithuli kwena ngakutshela ngathi mina everything is going to unveil itself. Wangihleka wathi how ngathi mina thula uzobona. Imovie iyaqala ke kusasa ke. Nje silently siyenze nje kahle. If ifaka imali ngizombuka okay fine. Second month ngifuna ukubona ukuthi uzoyifaka yini futhi. Ibe broke nje ngimtshela ukuthi no ngithumela imali kumakhi anginamali. Iblock account yami ngifuna ukumbona ukuthi uzohlala yini. And she's been telling me ukuthi vele uyaphuma kwi relationship stuff. Ngamtshela ngathi mina ayisihamba khuleka. Vela ngikaze ngikubone.
So easy, just block leave. me. Just leave or release a statement because phela vele when we influence. Bayabondla abantu. Bayabondla. Thana no piwe because mina I can't stand this when DM amantombazane ngithi mina yo wesisibaningi amantombazane engiwashela yazi. Ngathi mina maningi. And nje amanye shame are right more than when. But mina ke ngakhetha wena. Ngimtshelile ngathi mina I chose you. Not because mhlasimbe desperate for umshado, but I chose you because I thought you might be the wife that I need. But ngiyabona ukuthi I was wrong. Xaxana usile vele fana nawe leyo nto. You got what you wanted. Shenqa. Uphiwe ulontozaneni ubalo. Ubale ntombazane uvuyokazi. Awusamazi nomfazi wakhe. Yazi izono mangithi ngiyabheka efonini yakho awufakanga ngisho no heart ubhale my wife uvuyokazi. Ngikhiphile yonke leyo nto. Uvuyokazi Nciweni. Married to Vuyokazi Nciweni ngisho ngithi yo Xolani uyakwazi uku-acta. Husband to Vuyokazi Nciweni. Ngiyalalela wangiforce ukuthi angenze yonke even amalobolo bengifuna ukutshela leyo nto ukuthi amalobolo bengekho ready mina lobolo. That's why waquleka. That's why waquleka Xolani ngoba wavuka esibhedlela wena. Ngavuka esibhedlela before amalobolo. Asimastise lo muntu ngifuna nje simmastise azaphume. Kanti ngimtshela ngithi mina hayi awuhambe mfethu awuhambe. Ufuna ukuhamba hamba ngright hamba. Fana nawe. Fana nawe Xolani. Ifana nawe lo nto. Ubhizi nevisa ke angifuni ke mina angimithele shame angifuni. Hayibo. Calculate ufunani nevisa manje? I've got uphiwe uyahlanya. Much more uvuyokazi. Uzofuna ukuthi ngondle ingane ngo20,000 uyangihlangela. Hayibo Xolani ufuna ivisa angithi uhlala kibhangalo lapho uzohlala kuphi yena? Angithi uhlala kibhangalo lakho lapho kwi-cottage yakho manje uzohlala laphi yena? Uzohlala khona la. Yabona nje kutshela ngihlalile ngacabanga yonke into ngacabanga. Yo ngamqwaqa uvuyokazi ngamqwaqa last time engitshela ngo-Atho ngathi mina ekugcineni igazi lami ngizomfonela noma kuthiwa uphiwe uyangithendisa I don't give a fuck. I'm a present father. But no, if ufuna mina ngikhulume nophiwe about everything now you should speak to uMpumelelo. Hayibo. Not being a deadbeat father. Ngathi mina ngeze inamba yakhe ngizomfonela. Wakunika Wahleka. Ngathi mina kena hey kubukhona wahleka. Ngathi mina nginike inamba kaMpumelelo ngizomtshela ukuthi akafonele ingane ayi-video call. That's it. Na njengalento yenzayo because wena ungathoya yamfoni. Ngathi mina stop ukufonela umntanami whether you like it or not, whether uphiwe uyangithendisa whatever esikhulumayo naye. You'll have to swallow it. Nothing is going to change shame Jet. Ngathi mina umntanami up until ngishona umntanami is going to be my first priority. And mangithumela imali ngithumela kuyena kuqala bengihola. If awukuthandi hayi shuthi sorry ke sorry mfethu sorry. Uthi ngifuna ukuthi kusasa sengizodubula ke kusasa ngimtshela ukuthi hayi mfethu ayilungile app awufake kwimali yakho onayo. That way I'll see the true reflection ukuthi uzokwenzani kahle. Then ngimtshela ukuthi thekela ingane impahla kashini. Imini yonke yatatazela uyangifonela Xolani uphiwe ngithi mina wenzeni uphiwe ufuna imali engane mina ke angazi ngoba manje angikwazi ukuthumela imali ngifuna kuphume kuyena if enobuntu noSimpiwe if enobuntu le mali anayo uzokuthumelela yona just because efuna ukuvala umlomo.
and-ke mina anginamali ngizomtshela ukuthi ama-apps ami ablockile until uJanuary. Ngifuna ukubona ukuthi uzokufakela yini le mali. So ikusasa nje lamanqaku ngingena u-3 kusasa emsebenzini. Ngizomtshela ekuseni ngithi now sengifonile bangitshela ukuthi ngiblockiwe for 3 months up until uJanuary. Ngicela usendele u-Atho imali onayo, including imali yempahla. You can go to Shein, ukhulume noPhiwe, uthenge impahla, uzothenga more impahla. Akathenge more impahla, khathele mina hayibo, khathele vele ukudliwa. Thathe futhi lowo mali uyibhubhudle, uthenge ifoni, I don't care, uthenge ifoni ube right. Ngeke ngize ngidayise kusasa ngithi mina uPhiwe sayiplana yonke leyo. Bye no Simphiwe, it's 8:05, 9:30 and be up. Awuthi ngidale kancane at least for 1 hour. Sharp ke mfethu ungabisamfonela ungasho lutho uzolinda. Sure. Ungathukani bafethu noyini ngixabani. Ngoba manje mina ngizode ngisenda abantu